Mina insizwa neDenver hostel asizimbi kanje. La ke Denver mododa. Mina ke bengihlala lapha ke 1997 98 99 2000 ngihlala la. Abuya washentsha. Madala hostel le. New hostel le yana lapho kulelama khona. Lapho phela ke engangilokhuza khona. Ngihlala khona 53 kusekhona umlimi. Fika nangu baba omncane. Angikhiti ngompela. Kwakukubi. Yebo. Azathi sakhitha lapha kumlibe. Nompondi. Umpondi wawakhitha azoyephuka lapha unyawo rusashisa efuna ukusithela ngomkantsha sambamba. La kwahlala khona ugcwensa khona. Ucodza ngahlala ngisikhathi eside kodwa wabuye wangena kule mjondolo la isigebengwana. Wayeqasha la emkhukwini ugcwensa. Oye icilada. Hayi siyathokoza. Sasibasibuma la siyabonga kakhulu. Cha ecaleni kusasa. Lapha la icala elobusizwa nje. Ukuthi ngathi ayikhale. Manje zishiphi ke mina ngivakashile la hotel kukithi la. Ngangihlala lapho uye uhluka ukungibuza ukuthi ngibengipushelane ku-TV. Aze ngiphoshe ku-TV mina ukuthi ukungijwayela kabi. Mina bengihlala khona lapha mina. Angizile nje ukuthi mina ngize umuntu ngayazi. Wena ngobhoco wena. Oqala wena ngikuchazela ukuthi umubi ufana nenkawe ebusweni. Yabo. Manje ngadakiwe kodwa kushwala mina. Khona omunye othe ngangisiza nawe yena udakwe kanje. Cha siyeke ngicingwane siyo. Ngomlomo vele ngiyazi. Mase kusekuseni. Wajejela uze mkhulu. Wajejela zakhala nje kwabanga indaba salutho. Mina ngiyiphili fake mina ubona ngiyishinga nje ngoba vele mina ngihlalile nezinsizwa. Kwangabi khona la kololu hlweza niushintshi nje mina namanje. Ubonile ukuthi ikhona impunga yodwa engikhumbulayo la. Ukuthi ibhole singakho. Bafuna abancane kangaka laba. Laba baforce laba phethe bavolopolo lapha sekuthi kuyadubula, udubulani kungaka. Amashala nawo aqoshela lapha. Kwakulamashayela lesa story kunesitoro samashayela lapha. Wazela khona lokho ngoba uhlali la eDenver. Wasini wena ngobhoco wena. Angikhulumi nenkawe wena wona wabazali bakho buka ikhala lakho buka. Uyayibona njani? Uyayibona? Ufana nenkawe ebusweni. Kuyilungu udoti. Yaphela inzoza kithi. Sikhona bungenza kwethu. Angivakashile mina bengihlala khona la. Futhi anginesabi nje Jobo. Bashele sicela lomsizwa kusasa. Yebo, siyacela lomsizwa kusasa. Sifuna insizwa kuphela. Yenza kwethu. Siyabonga bafowethu. Niphile maqhawa kithi niphathe kahle. Ngoba la sayiphatha kahle hostel yiko sesingomongameli. Hawu. Mongameli oba. Niba zinsizwa ngigano mina nginayigaweza u4. Nina namabhiya amahouse ngisela u2 uwaphuza. Uyingane ungawuzophuza amahouse ngisela awu2. Ungathi yile nto le. No bala wala mabhiya thina sibala igawu sibala imizi yobaba mkhulu. Hawu. Kodwa mawuthi siyezansi. Kubuye. Yengenze emkhoni. Hayi inkulumo esalayo. Yini? Awangitshela ngesikiki wena. Isikiki leso. Lo wathatha abantu begcina isiko wabafuhlela enkolweni. Ezenza isizwa ekhona. Emveni kwalokho uthe esuka washintsha yena. Wayithi yena useyinsizwa manje akaselona ikhona. Kangakanani ngabantu abashiya lapha nodakeni. Ayikho lento ukhathide nje. Futhi yena uvika ngonongoma ubunongoma kunezinsizwa ngonongoma. Unongoma vele kunezinsizwa indawo yobusizwe indawo isehlala Nkosi. Yena ke ngoba lakho ungakwa nongoma kodwa into esiyaziyo ngaye isibhele ngexa sikathayi nokushumayela edrathini. Nangu ushala zilethu lokho uhambe ungambonile.
ubaba asambe ngicela ibusiso kubaba induna yami ke leyo yayihamba ngayihamba ngephemu khona manje asiyosube ngelo ubaba uShalazini bese sihamba asambe asekubaba uShalazini bese sihamba Minister yebo njani baba upho lo mpompo Osaphalana. khona kwesikole Osaphalana. ukuphi okay sure ongaphi Ngubapha. ubona izolo ninakele nje iphathwa abantu abama-fake who don't know the real life. This is a real life. Hayi lezi nkudu oyifaka amasuthu yehla inyuka lapha ngathi iphethela umqwayisi ingazi yenzani yabriefwa kuyaxoxa itshenwe amanga thiwe khululeka president we are in charge we are in control lutho khulunywa amanga habe benyanyisa abantu hithi abantu la buka nansi phela bu sawustela buka nje njalo bafowethu Chombi impiloti nakubi. Buka. Ngeke umbone lo mongameli unihamba la. Ngeke umbone lokho. Ngeke. Kodwa uyamanipulate. Buka. Sawustela la. Nasi imbisa la. Imbisa ke lesa. Hayike. Ayibhebhisa yahlola ke lesa la ustela. Lubo. Ntwala. Mhlume. Njani ma? Sikhona. Baba wami njani? Hawu madoda. Hawu. Baba wami njani kodwa? Ngiyaphila kodwa baba. Hawu, baba ngitshengisizwe lapha ngiyatshela ukuthi mina ngangihlala lapha winduna yami. Ukhombise. Yebo, mana iminyaka semingaki manje? Ngibona la. Nasifuna sami. Yeah. This one? Ubaba uShalazile lo mfoka Mbatha la eDenver hostel. Sibuke. 1991 yabo? Oh, ngo-1991 la. How? Yabona? Umntwana waphindanga waseyibhula. Ubudoda. Mngaki iminyaka manje ulokugorosile nje baba awuyindawo. Abona senyama ke manje. Abafana bamaphi? Ngihambe sendlini. Baba yebo kusiyazi. Ubuka lapha madoda. Inama amhlophe abelungu. Abamhlophe. Yebo le ndonga mama kone bona. Uthi lekweni mina elundi. Uzothi iminyaka yakho baba uyasihlobo. Angiyazi iminyaka mingaki. IPM lelo ela nomuthi kuthiwe kade lela lisabonakala kade akasosobala lasho napha. Mntana lafa. Bese phezulu lapha ivalite. Ofika kulo lithi ufunani lapha la uzuwe. Hey, mana ke loyamuthi uphi ngoba namba bayidelela abantu ngiyofuna loyamuthi. Hayi ngosufulele mosahlupheke manje. Uzobuze ke msixoxa. Ngiyawufuna lomuntu lona IPM twekade lapha uthi uyafika kwiparking selinyamalele. Lelinyamalele kwiparking ipheke lika Shalazini. Ngizolala la mina. Lona shele. Bukade nje akufakiwe iqhaza lana. Lale cha ngiyabetshengisa abantu ukuthi akufakiwe iqhaza. Udatula amadlebe. Hey, ngangubona ngofika umfana ngithanda ukuzizwe. Yebo. Sabe welundi mina mashishika. Yebo. Pheko impolozi lapha. Sinothemba khoza. Afeba ngibeka lapho. Uthemba khoza wabeke intsha, mina ngeke mamutho. Nanga nanteze khona manje. Hey. Wathi umntwana wathi wafika ikhoza, lathi ikhoza baba, shayiwe lapha esibukweni.
lithi mina ngishawana Hayi impilo yangempela ehostel. Nansi impilo athi yangempela. sishawe esibukeli baba Hlale kuphalazo nje. Uyabona? Khona too much emthini akudlali wala. Senza kanjani ikhoza ngase lithi kulo do mase umntwana hayi abantu bakhalele laba benkatha abashayiwe bashokolo abantu bakhalele ngicela nikwelele makhali ngapha sakwelele imali senza 5,000 wasethi umntwana hayi ngiyazi kodwa benishayela abantu unishaya kodwa nina ningabezilutho kodwa bazonishaya ningabezilutho nina ngicela niyivikele nje nina Now, but I don't feel as going now. Oh, what I'm a person shy over a match. Oh, but I was there. As I remember, a person who's a Latina, they are cool. What's the young man? What a sauce was in there. Can't try to share as a common table goes as a rich one. But to cause we are one of a share about her. Says I am, what I am in the water. But can I answer, Mamma? What was I doing? Is that a Asa busy so hard to Bashar. Asa everybody have a game in Bachat Labu. Sangana party stretcher. Jamas Lake and a party was a woman firing what out. Mama, it's moving a Sangana, so shy. In Sharon. What I see a sharp as Stana. I don't know it. She's on Pelta since about. I didn't matter. The one she's a Puma Magia. Yes, move it. As you want to handle, do not. Now there is a Puma, the new one, let us move some voice, swear from our voice. Sometimes there is way, much there is way. Oh, now I'm summoned. Or so we want to was a little while they want to tea. Not to that was there at that time, Papa. It means I'm so Valasha, so. I said, what did I let on shadows at the time? I said, I don't shy, walking to one woman. One woman who shy. I said, don't look at it. In my jail. Was it? Kamba mkara mimi yamfana kwa sasa inaila watu leo sasa ile na kwa watu wazo mshahara mtoto watu wauluge asije sikipe pata hapo wapaka sababu yana hapa sababu mpata zamu kwa mfana masi kepa ho bangwa na kuma waito da na kwa sabe pulawe temoro pati pulatu na tele tinge bedani no ipeta wala mode mjamai Mama mtata lama kana pusha sintaka otaka mapoisa bete masa mse bete oh washu si asha ibera manje asha manje asha manje aina na mbele washuti sasa ni fupoza wale ndo fupoza wali jana na sasa ito saru wa wala fana leo milawa wale kono yeah Saro 8 9 10 11 12 Utepsu yang ngamukale ndo 11 Ai asafuna mapoisa manje abuza uthi kathi bangazishera phela bezothatha laba ngitabala nangempela abasebebuye basebebaleka police station o driver manje asamele sibemva sakhe la sabuye Temo sakafika amapoisa zeki manje baba Dapat bermasalah, dapat bu, dapat amas. Bebek kita apa nggak? Dalam kerja masalah. Apa nggak? Kita masa nggak pernah lupa sih. Besok pakai. Iya. Masalah itu ada bebek nggak? Masalah itu ada bebek kerja orang dapat tu pulau aja. Yang itu di, nak ber, bu, ucap apa? Yang kada ada nama itu sih soalnya. Padahal amanza lagi. Abaro seni amanza. Yebo sesiyaphuthuma Nkosi yami baba siyabonga mhlawumbe singayibambe kuseni before ngiqale ngiyexeleni baba ngizocela izibusiso ndonami kuwe ukuthi ngikwazi ukuthi nqobe kusasa iyaqala icala lami lelo laziyo lelo lokuthi ngaboshela ukuthi ngensizwa Wangasho mthibo kwangathi ayikhale mina nginali ifridge lela uthi abantu babe wathutha uyazi ukuthi uthi wena abantu ngazitolo yeah yini uzakusho lo yeah wathi ayikhale yeah ke futhi mase uphendula wathi wena bengithi asikhalele ubaba wethu yeah hawu bengithi mina akobula abantu nami ngilanje nami ngiyakwazi lokho kunjani manje umntana uzophuma ecaleni ngiyabonga ngiyabonga sengijabula base kubonile awubonga mina baba Nkosi yami baba nami ngicela uqhawula baba Nkosi yami
Yeah. Baba siyabonga baba Shishandu uphile baba. Yeah. Shilo abantu basemaphatheni baphiwe ngoba nososibala wayephiwe. Kwakuyinkunzi leyo. Nanga koshwa ngebhabu mina ngilande babuti. Yeah. Mangofala eKipton baba. Yeah. Hamba nabafana basemabuti obashala. Bathi bama kusoleza ngamzaze. Napa abafana sibaphise umakhaza emotweni. Abasitsheli baphethe. Yeah. Oh no phela. Okay lofa. Mase kubanjwa lapha mina. Bathi yado. Ushala kuthe Denver. Bathi uyamazi uKhudwethu. Ngithe uKhudwethu lokwaZulu. Yeah. Ngithi yamazi uKhudwethu. Bathi mfowethu nje. Bathi yawo skeleton ngisho fuck skeleton. Utamfuna skeleton. Labantu bafake kodwa bakujena lo baphethe. Yeah. Awulanga phela. Yeah. Wasethi iphoyisa elinye uyazi ukuthi wena uzoboshwa uboshela. Bula libhanga ukuthi cha ngilande la abantu ezibebhanga bathi umkakho ba umkame ngizomisa ngizomizane Lana kakhulu Luiso. lapho uzofafi ngathi mina ngizofa nonke Awusuka. bathi bophuma eketeni eshasa imoto afa ubufisa babili lapho ibamba Hayi kodwa umuntu nawo. Themshawela ngale bhanga Ngiyabonga lento ngifuna ukuthi nje phuphu ngayo bese ngihamba kusasa. Yeah. Mase mshaka eqaleni. Bangene boxing. Angisayela wini manje angisayela mina igonqile umdado endaba. Boxing ngaba ngathulele. Bagwele phothe. Into ithe manje wengizet. Mthathe phela nje. Thephini yathi wangena inkanyana sivula ikhanda kanje. Bayibona wonke. Yabaleka ze phuli manje. La kidini baba. Awusuka bathatha. Khumbe siphezulu ngathula nje. Awu. Abaye ngakhuluza ubona umuthi. Bona usabela ubona umuthi. Bona ngalo mdamu. Udunuka. Baleka bonke khona salabethu. Awusuka bathatha. Ngiyabona manje yambuza nani yathoka igesi yathi. Ngabheka ngathi. Hawu lapha yangena manje. Tebe ngene. Bayikosela babuphaza bayachitha babhu. Yeah. Ba. Yambheka yambheka. Yasila phuma ngapha. Lezo bhambo zasalabela namhlanje. Nangu ngikona nakuphuma ngilapha. Siyabonga kakhulu kawula kithi. Ngijabula ngoba sasiyaxoxa wena ngizwe nawe manje yabo. Yeah. Sasiyaxoxa. Sasishaya sasitshela bathi. Kunjalo baba. Uyazi manje ngizambe ukuthi impi uzilwe. Yeah. Umntwana ukhiphe uMandela ejele. Yeah. uMandela wayethe umntwana wayethe mayiphuma uMandela eze kuye elundi. Yeah. uMandela akangeza kuye. Osulu bathi maye ngaka umntwana ngawela ngaqoshe zenkukhu. Sathi nawo wayedelela. Ungafika mkhipha ejele umuntu bese ethi maye ngaya kuye ngawela ngaqoshe zenkukhu. La wena sathi abadelela uMandela. So bashaya manje. Yazi ukuthi la ngempela Yiyo phela la ka 1992 leyo. yeah. Yeah. Wakwamandela umntwana mamalele osulu bathi ngawilala wila ngawubona lewila Ngeke. liyawa namhlanje liyawila Ngeke liyo. aliwe phela Awu baba siyabonga. Ngiyabonga nangayibusiso baba. Ngiyabonga kakhulu baba. Yeah. Lungasho uphuthu baba lo kanje. Lokuphuthuke. Ngiyabonga kakhulu baba. Siyabonga khona kithi. Indunamba ndoda hey, angihlala khona lapha. Yeah. Kama vima masosha ezoskipha kuthaza ezimabhoma. Ngathi no, bese ezimabhoma. Siyoweza. Kodwa sibulala abantu esibukele. Asibona na ukuthi besitaka thi. Namhla uyavikela. Awu. Yeah. Akhola ngaphakathi, afuna ukuphoyisa efuna ungena athi ayizwe. Siyabonga. Aya ngishuthe nami madoda. Awungiyeke phansi wena. Siyabonga. Nansi impilo yangempela, nansi impilo yangempela. Lengulube nje enekhala elikhulu ayazi yonke. Ayazi yonke lento. Yazi ukuthi South Africa. South Africa iphethe kwenzani?